singakanani yobekeze Ngomisithazami singakanani yobekeze Sanibonani ugogo Mseleko lo okhulumayo niyamazi abanye babo bayamazi baye bambone la kuma YouTube namhlanje into engizokhuluma ngayo ngikhuluma ngalabantu laba abasuke beboshiwe emajele ukuthi kahle ngempela labantu abasuke beboshiwe kufanele sibaphathe kahle ngoba akuve ukuthi umuntu oboshiwe usuke eboshwe ngoba eyisigebengu umuntu osuke boshiwe usuke boshwe ngoba usuke ehlelwe naye ibhadi lokuthi mhlasimbe kube khona umuntu ozomona umoya abesonakala kakhulu emoyeni ekugcineni ngalesikhathi sonakala kakhulu emoyeni agcinela esikhathi sephakamela umoya agcine mhlambe kulowo muntu omenza into esefuna ukuzibuyiselela kanti mhlasimbe ngesikhathi sezibuyiselela usezozibuyiselela kuze kweqe ngalesikhathi mhlambe sekwenzeka into ethizeke bese umuntu emangalela bese eboshwa esengisho ukuthi singabe sothi masizwa kuthiwa umuntu uboshiwe noma waboshwa noma isiboshwa bese sicabanga thina ukuthi hey kuzimalanga isigebengu kade sasiboshwa ngoba hayi ngoba kusuke kunjalo ukuboshwa kuyinto kahle engehlela noma ubani kuyikona ukuthi ke yona vele phela ayilungile ingakho siye sithi kumele uyigezele ngoba ayilungile ivamise ukuthi uma isiyafika ibese ilokhu njalo ikulandela ingakho siye sithi kufanele ukuthi ugeze ukuze iphume kweningalokwane ikulandela kahle umuntu uma isuke eboshiwe ngifuna nizwe kahle ukuthi usuke ngeve ngoba ukuthi uboshiwe inkunzi malanga isigebengu cha ingoba usuke eboshwe ngoba usuke ezame ukuzibuyiselela kumuntu kusho lo muntu lo abese mbopha uyayibona lonto kukhona ukuthi nje ucabane nomuntu mhlamba kukhase ngempama ngale kokwenzana ngalesikhathi wena usuzama ukumkhasa ngempama mhlamba besanalima ngesikhathi selimali usokuvulela icala uyabona ukuthi ukuboshwa akuve kuboshwa kuyinto eyigebengu umuntu akabosha ngoba isigebengu uboshwa njengesona isigebengu ungakazi uzuboshwa kodwa bese kuba isimanga ke sebethi abantwana kwisigebengu ngoba usukusukweliwe mhlambe kwesinye isikhathi nawo wenze nje into nje ungayinakile ukuthi konje ngase ibe yicala bese uthuka lapho usuyaboshwa ingakho siye sithi umuntu uma eboshiwe kumele abayisephumile abese yogezwa uyabona kumele agezwe futhi mina ngisupport ukuthi kumele mangabe seyogezwa ayogezela esidulini lapho khona isidulu sifike simbiwe sivulwe umgodi bese gezela phakathi ngalesikhathi lezi ilwanyana eziphakathi ngoba umgodi sibuye ziwuvala ngalesikhathi seziwuvalile umgodi sezivalela leli jele ukuthi la kuyeli zovela la kuwena lingabuye liphinde libe umkhokho ofuna njalo ukuthi ukubiza njalo ingakho ngithi uma sekuvaliwe kanjalo bese uyageza ukhipha yonke le nto yasejele konke loba kunyama basejele bokuthi umuntu wenzani nomunye wenzani ngoba abanye abantu bagcina sebenamatheliwe izinto laphana kanti abanye basuke bengene lapha ngokusukelwa ngempela njengokuthi nje kunabantu abake bathi mhlawumbe umuntu ethandana naye ngoba bengafuni ukuba naye socansini abesethu umdlwengulile kodwa abesedalela ukuthi lo muntu enzele ukuthi ahamba yoboshwa uyabona ke nawe ukuthi ngempela umuntu akaboshwa ngoba isigebengu kwenzakalani into eyenziwa ngisho uzungu umuntu akho uzungu bethandana cha ngoba manje sengikhathelo yena ngifuna ukumbophisa ukuze ahambe nje isikhathi eside ngishaya umoya amsukela athi umdlwengulile akubuzwa lutho ke lapho ukuthi iqamba kulandela icala usuke seboshiwe umuntu lapho ungasenakwenziwa lutho usuke waboshwa noma ngabe kuthi usuyaphuma futhi usuke ungeke uzuphume ngoba yena maye lokho ecindezela ethi cha lokho kwenzile izinto eziningi kunezinye izinto ethi uma ngaboshelwe zona bese ziyaphuza ukuthi ke ibhekisiswe baningi abanye abantwana babantu abahlele emajele behlalele ubala ukuthi wabenza izinto bengazenzanga ingakho ngithi akuve ukuthi ukuboshwa komuntu ingoba kuyisigebengu uyacela ugokumseleke ukuthi nilulalele lolu hlelo lakhe ngoba luyayala futhi luyasiza ngingathokoza kakhulu ukuthi mangabe nibuka la luhlelo lami bese umuntu axoxele naye umngani wakhe uthi cha kukhona ugogomisele kuyo shupho ngeke ngamuzwe ekhuluma kanje mhlasimbe nawe akakusiza ngoba ezizinto vele azikho izinto zaziwela zonke vele uye mhlasimbe uxoxe nabantu bonke abantu uxoxa nabo bese bekubonisa ngento ayikho into ngathi wena uyayazi yonke emhlabeni amuku umuntu owazi yonke into ngoba ezizinto uyathi uyazazi kanti awuzazi noma uthi uyazenza kanti awuzenzi ngendlela
okunye ke engiye ngifuna ukuthi ngikibeke ke kubantu ukuthi uyabona uma futhi esebuyile lo muntu lapha ejele bese wena umlinda ngane ekhaya ngentelezi yokuthi mayise ngaphandle nje uyageza ngentelezi uyahlambululwa ngaphandle kuyimanje ezongena ngaphakathi angajahi into eziningi ayishiya la nezinto zomhlaba angasijahi inhlobo kwenzela ukuthi lokho ngalesikhathi segezwa lapha ngabantu bese kuyathathwa la ekhaya ehambe eyogeza ususala amathuzi hayi ke lapho uzosale umuntu futhi ngenzeka ngabuya phinde ngoba omunye umuntu ubuyaphinde nje ila mathuzi amsithile la emholele ukuthi alokho enza leyana kodwa ngalesikhathi usugezile ngale ntelezi le waphinda wayogeza esitulini uvaleka thatha ngesikhathi kuvaleka nje lapha uvaleka nje usophinde wena walandela ukuboshwa kusho ukuthi ke sengaba uwena ke nawe kusho ukuthi uma umuntu othandayo ke phela into ungayivala ivaleke kumuntu kodwa naye uma ukuthi usho ukuthi uyayithanda yenzeke angazi ukuthi ke lapho kusuke kwenzeka kanjani kodwa nje amukho umuntu othanda ukuboshwa kuyenzeka ke mhlambe nje kube yiloso sigebengu umuntu usekhathele mhlambe bona ukuthi umpintshwa abantu mhlambe bafuna ukumbulala bese ethi ngcono ngivale ngiyoboshwa kodwa nje uyavala umuthi wokugeza uyavala ufuna uthola intelezi iqala ukuze ungangeni uyogeza ngaphandle ukuze ungangeni ngaphakathi kwegceke nobumnyama sokuzolo ukulandela nabanye abantu ngaphakathi kwegceke abusale ngaphandle bese wena ungena ngaphakathi usuclean bese ubuya futhi uyathatha uyahamba uyogeza ukuze kwenze ukuthi ngaphinde likulandelele life lemnyama lasejele ugokumsele uyathokoza kakhulu ukuthi nimlalele ngiyabonga ukuthi nilalele lolu hlelo lami futhi ngiyafisa ukuthi nabanye balalele nolalelile umngane wakho engazange azalalele akwazi ukumxoxela umngane wakho cha mnganami ngike ngalalela uhlelo lukaGogo Mseleku ngiyabonga kakhulu uGogo Mseleku ukulalela uhlelo lakhe athi alikhulume nabantu ebazisa ngezinto ezithize ebaphizanuleko uyabonga uGogo Mseleku uthokoza amakhosi amakhulu